Kubingelele ngiphinde ngomgolo kwesimanzozo sekulethela zona indaba eyifika ngaso ke isikhathi inyanga ke edumile lapha ngempela ke TikTok okuzikode ke uthi akubekwe yena ke uGogo Maweni lapha ke emkhulekweni ukuba ke adlule kulesimo abhekene naso njengoba sazi ukuthi uGogo Maweni ke ngempela ke ubhekene nesimo ke esinzima lapha ke eKatolo sokuthi ke usola ngokuthi ke uke wabulala yona ke ingane awuzizele nangoke inyanga edumile ke uzikode echaza kabanzi ngaso ke istory sakhe ke uGogo uMaweni. Siyabonga. Ngiyanibingelela bantwana bethonga. Onibingelela uzikode esiphakapaka senyanga enguluzane yavamisa ukuluza abaningi umthulo kwenhliziyo zezinyanga enenhliziyo ezimbi. Phuka nomzondelo lokela yonke inyanga enenhliziyo embifezela bawubheka ikhanda kanti ingozi ngemuva. Zinja ziyamkhokotha makuthiwa zimlume ivile zimnqanqathe nje. Bheja bebhejele bosala bencindi igazi. Siganza kwethu uzikode lo onibingelelayo bafuthu ngibingelela egameni lokunyanga base South Africa yonkana seyihlangene. Bafowethu niyazi ke bafowethu ukuthi ke na you are not guilty until inkantolo ethi ke na cha uguilty. Bafowethu ukusupporta kwethu umuntu osolwayo akusho ukuthi ke na sithi ke na kufanele ukuthi ke na asolwe noma into asolwa ngayo uyenzile ngempela until inkantolo izisho kanjalo. Cha bafowethu ke niyazi ke bafowethu ukuthi ke na sinoza kwethu okuGogo Maweni okwenzekile kwehlela ifele emnyama sikhuluma nje bafowethu useyitoksini lapha ngomhla ka27 Monday bafowethu ucela ukuthi ke na asihlanganene enhlana sizansi ningizimu nenyakatho ntshona nganempumalanga sihambeni siyo supportani uGogo Maweni lapha eProtea Court. Ngiyanicela ke bafowethu niphume nesinedolo lo okholelwayo ukuthi ke na umuntu is not guilty until inkantolo ithi uguilty. Bafowethu ke kwalaseThekwini belaphi bendabuko kinonke niseThekwini siyalihlelela bafowethu ukuthi ke nikwazi ukufika lapha ukuyosupporta uGogo Maweni, but if uthanda noma unawo amandla ngani ngoba nizocontributor ngakho ukuthi ukwazi ukuphuma imoto eThekwini. Ngicela ukuthi abaseThekwini ke bafowethu baxhumane noDokotela uDlamini uMzimba uKhalimani ku 072 774 607 072 774 6107. Umzimba uKhalimani bafowethu nabe nifonele yena if nesifiso sokuyosupporta uza kwethu okuGogo Maweni. Okay ke bafowethu bese kuthi ke abasemnambithi ngicela ukuthi baxhumane noProfessor uShabalala umphathi wesikole umhlabuhlangene. Professor Shabalala ku 063 050 6870 063 050 6870. Professor Shabalala bese kuthi eGoli bafowethu imina nomkhulu Ncushe esikhona la eGoli 067 719 9258 067 719 9258. Umkhulu Ncushe inamba yami ithi 071 969 2549. Bafowethu ke njengoba senza lolu hlelo esilwenzayo hayi ukuthi ngoba sifuna ukubukwa ngecala likaGogo uMaweni. Mina ngifuna ukubukwa, mina ayinona lenyanga ewunontanda kubukwa. Cabanga ukuthi abanye bazokuthatha kanjalo ukuthi ke na ngisomathuba ngiunontanda kubukwa. No, I do support uGogo Maweni because uza kwethu uzapheka lokho nje uGogo Maweni ngibile naye ekhathini zobumnandi. She always invites me ey'ntweni zakhe zobumnandi. She invites me in her birthday party. It was in Sandton. She also invited me emshadweni wakhe owawuseMaritzburg. Unfortunately angizange ngize ngiphumelele kuleyo mshado lo, kodwa wayengithumelela ukuthi mkhulu I'm inviting you. Manje ke bafowethu musadu ukuthi ke na hayi uzikode nje unontanda kuba no angiyona inyanga ethanda ukubukwa mina bafowethu. I support uza kwethu ekuqaleni nasekugcineni ngoba kusasa wena kusasa yimina njengoba namhlanje kuGogo Maweni. Futhi ke engicela bona uGogo Sikhotheni noGogo Maweni beselungisile abakulungisile akusikhona ngoba kunengxabano yabo bobabili lapha
kungenxa yokuthi kena imimoya iyalwa ngendlela elwa ngayo kuba nesikhathi sokunqotshwa kwemimoya kunesikhathi futhi sokuvungazela kwemimoya uyayibona cela bafethu ngicela ukuthi ke bafethu ngomhla ka-27 which is Monday eProtea asihlanganeni khona belaphi bendabuko asihlanganeni khona kubo bonke abantu abathanda ukokoma wenu kubo bonke abantu abanenkolelo yokuthi ke na umuntu is not guilty until inkantolo ithe so guilty ngiyabonga ngisaleni kahle